Yebo, ingane zawethu impela eshubile ke namhlanje ke eThekwini isibona lapha ke amalungu ke weMarch and March ejabule kabe phana ke endaweni ke yasePoint emva ke behlonze ke lenye lamabheleti njenganendawo ke lapho na kushushumbiswa khona ke izidakamizwa nje ke sokuboshwe ke waseNigeria bamthola kulona leli bheleti ke obeshushumbisa zona ke izidakamizwa bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela baniqale ngenibingelele kuyona ke Mboso City MTV City nje mawuzoqala ngone channel ake wenza kulungile uciphize subscribe na notification bell kozithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela eshuba kakhulu ke namhlanje ke eThekwini ke endaweni yasePoint njengoba ke ivakashelo ke amalungu ke weMarch and March kanti ke bathi mangabe befika yona ke le ndawo ke yasePoint bahlonza ke elinye ke lamabheleti ke opposite iShena Mall njenga nendawo ke ekushushumbiswa la kulona ke izidakamizwa. Hayi ke wengane zawethu impela amalungu ke weMarch and March abesecela amaphoyisa ukuthi abanikeze ke imvume ke bangene ngaphakathi ke bayosesha kulona ke leli bheleti kanti ke wengane zawethu impela ke izindaba ke ezinhle ngokungena kwabo sokubanje ke ummike waseNigeria uyena ke obeshushumbisa izidakamizwa kulona ke leli bheleti yizi ke wengane zawethu impela ke ukuseshwa ke walo leli bheleti ke bakungakaqedwa kodwa sokukhona ke sebanjiwe nosekhalelo ke amasongo kasigonyela. Hayi ke wengane zawethu impela uphale umthakathi bese giya ke qephuza ke emva ke kwalezi ndaba ke zimnandi kanye noJason Kazinhle ngobese. Hayi ke wengane zawethu impela ke zinjalo ke izindaba ke ezinhle bese niphathele zona ke ngayo ke iMarch and March nefike yakwenza phana ke Point ke kubamba ke ummike waseNigeria obeshushumbisa zona ke izidakamizwa. Bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu yona ke Mboso City MTV asinethulele yena uphakele umthakathi eveza ke ukujabula kwakhe.